and namhlanje sesifika la kwi-record label yakhe ibizwa nge-Infinity Music, so isentsha nje uzositshela ngayo ijeni yakhe mhlawumbe sewu-DJ namanje i-record label mhlawumbe usipana kanjani mhlawumbe. Kodwa nje before siqale into eziningi nje Nhlaksman ake siqale mhlawumbe u-DJ Nhlaksman mhlawumbe ubani u-DJ Nhlaksman mhlawumbe igama lakhe nje la ngempela ngoba thina sazi leli esele-stage name mhlawumbe u-DJ Nhlaksman mhlawumbe imaphi igama nje ayefunda ngale lase sikoleni elisepasini. Hayi mfethu phinde ngibingelele futhi njengoba nje nizwa Nhlaksman leli gama leli lisukela egameni lami langempela enganikezwe ekhaya yabo futhi igama lami uNhlakanipho wamajola sure leso yeah so Nhlaksman ngikhuluma nickname yami nje igama bengibizwa ngalo ikasi amajita nokuthi wasenzani yabo ngase ngithatha leli gama because lona abantu abangazi ngalo ngalisebenzisa as my station name yabo. Mhlawumbe uthando lelo music uNhlaksman mhlawumbe ifike sese-primary noma e-high school iqaleni nje mhlawumbe uthi hayi ufuna ukuba DJ mhlawumbe noma nawe athengile ebusuku wabona sewu-DJ njengo-DJ yaba. Hayi no mfethu yazi mhlawumbe mangayichaza kahle le nto njengomuntu okhulele emakhaya yabo ziningi mhlawumbe izinto ezikude nathi masikhula environment esikhulela kuyona. Sure. Khule ngumuntu odlala ibhola music bengithanda but ngisimo sokuthi angiboni umuntu mhlawumbe eceleni kwami owenzayo mhlawumbe into ezongi-motivate ukuthi okay ngihlale ngigxile ku-music kodwa hayi yabo bekungenzeki. Sure. Yabo kodwa-ke music kade ngaba nothando lawo since ngisamncane nje bayazi ngalesekhaya ngikhule ngiyingane mina ebengisemambuku TV bengincomela ukubuka iy'ngoma kunokuthi ngibukele uPopayi. Sure. Bengingaziyo nje lowo muntu loyo bowuthanda kakhulu ama-movie yabo bengithandela music bengingahlala usuku lonke ngibuke channel kuphela ukuthi ngiyovala so ngakhunda esikoleni bangazi bengihlezi ngiparticipate nje into zomculo bengikwenza noma useceleni yabo. So ngikhathi usawukhula la mhlawumbe u-action mhlawumbe uthi hayibona mhlawumbe noma manje isikhathi mhlawumbe ngiqala u-DJ uqale usulaphi mhlawumbe ku-high school noma mhlawumbe usuqedile isigele sino ikuphi nje la wafika khona noma mhlawumbe ingoma nje owayizwa udlala uthi nami sekumele ngiqale manje ngishaye into yami noma ngi-DJ uthi hayi umuphi nje mhlawumbe unyaka nje wabona khona ukuthi waqala lento wayithatha wayenza yaba serious manje ukuthi mhlawumbe uthatha u-action mhlawumbe uthi hayi ake ngiqale noma ngibona ukuthi kumiswa kanjani ngoba phela uqale as u-DJ. Yeah. Sure. Akusho ukuthi njengoba sengichazile ukuthi yonke lento le isuka kude kodwa unyaka la iyaqala khona ukuthi no yazi ake ngiyimisele manje ngisuke ngisukumele ngempela ngiywe ukuthi 2014 lapho 2014 and I remember ngiqala kwakunzima kangangokuthi ngaqala ukudija kwangihlula mhlambe ngazama for 3 months bethi kunzima ndoda kunzima ngempela ayingabona usebona into engenzayo yini uyini amahashi noma yini okay yazi ngi-understand kwenzakalani kuhlakele noma kuhlakele ku-confuse yabona into mongayazi mhlambe okay angizange ngize ngithole ithuba ukuthi ngikufundela yabo umuntu ehamba efunda lapha ezama nalapha nabantu abaziyo uthi uyazama ukuthola ulwazi abakuniki lento oyifunayo mfethu yabo. Sure. Ayingavele ngabona ukuthi yazi ngathi ngimoshela isikhathi la so ngavele thatha isikhwama sami power chisa sadlala ngama-setting ngaleso sikhathi thatha isikhwama ngasilahla le Facebook ngavele nje ngikhohlwa ngathi yazi into ngiyiyena nakhona sengiyeke izokuthini yabo akenzeki ngale ndlela le ngifuna ngayo so ngahlala mhlawumbe almost 6 months kwathi yophe 2014 ngabe ngayibuza ukuthi hayi lento le bengiyiqalelayo yabo kwakuthi ngisiphendula ukuthi ngiyithanda pho manje ngiyikelani ngivumelana ukuhlulwa yinto ngithi ngiyithanda. Sure. Ila aqala khona u-DJ Nhlaksman sengibuya game 2 sengiyimisele-ke sewususerious ngingasena ndaba nabantu ukuthi bathini bangigxeka wathola isikhwama esisha sama-DJs futhi ngaqala ngathintisa sona lezi sesidala. Mhlawumbe-ke la usuqalile mhlawumbe-ke as u-DJ-ke manje uthi awusuqale mhlawumbe u-mixing siwayibona mhlawumbe usayikhumbula mhlawumbe igig yokuqala nje wayithola as u-DJ Nhlaksman-ke manje awusadlali kodwa manje sewukhona i-crowd-ke mhlawumbe manje uthi udlalele i-crowd mhlawumbe usayikhumbula nje into yokuqala mhlawumbe ngoba yeah mhlawumbe esho wena noma ayikuphi ngoba sakwazi ikhona iguthomoli lana iseduze mhlawumbe. yeah cha bethu into engingasho ukuthi mhlawumbe yangigqugquzela kakhulu ekutheni entweni engiyenzayo ngiqhubekele phambili kakhulu igig yami yokuqala iyaba successful igig yayenze mina kusho ukuthi njengoba ngisho ukuthi along the way from 2014 ngahlangana no-DJ Mdoresh. Sure. Yeah obekuwumuntu ebesebenzisana naye sifunde naye ukudijana singakwazi sobabili sasakwazi.
Sure. Lo event leyo sasishaye naye mhlawumbe ikhumbula isi-discount Kawu September. ya kuyi-26 September ngikhumbula. Ya nami ngaqala lapho ubona DJ Inhlaxini. Ya leyo event leyo esayenza lapho eba-successful ngendlela lama ngakulindele lokwenzeka laphana. Kodwa la ngabona khona ukuthi yazini umuntu mfethu asangenza ukukhuluma nokucabangayo. Mina ngayimisela nje aqhubekele phambili mfethu kuningi okungenzeka obright mfethu. Event okhuluma ngayo ngikhumbula nje nami umuntu wasesikhothi o-DJ abaningi basesikhothi ngaqala ukubazi ngalelo langa because mina bengazi o-DJ laba bana kasowabili labanye nje nomduration ngaqala ukumbona kulo event leyo so bonke abantu abaningi especially ama-members lawa ama-RM which was my next question ukuthi mhlampe ama-RM kahle i-realistic movement mhlampe iqale kanjani nanokuthi mhlampe yini mhlampe i-group ye-music noma mhlampe i-record label or i-movement mhlampe niqale niplane yini nomduration mhlampe noma nani bangani saqala mhlampe nama-members singawazi. Okay, mhlampe ngichaze nge-realistic movement. I-realistic movement ikhona ijuka kahle imina DJ Duration. Yeah. So naqala noba uthi mhlawumbe bewunothisa ukuthi mhlawumbe kwamanye ama-event besithi masibhukwa sibhukwe mhlawumbe sobo-2 mhlawumbe sodlala 1-on-1 because abantu abaningi basazi esi-performance sobo-2. Sure. Yeah. Okay, bekwenzeka ukuthi okay sihambe solo artist naye udlala somewhere nami udlala somewhere but then isikhathi esiningi behlezi sobo-2 especially kuma-event ala esikhothi basazi kanjalo nje sobo-2 masiqhamuka so yilapho safuma khona i-realistic movement. Sure. Yeah. I-realistic movement njengoba from leya event yokuqala eyithi khona vele ukuqala kwethu singena nje sithi no shali event shali nasenibile senhlala ne-crew. Yeah, sesivele sihlangene ukuthi uyazi let's build i-brand yabo sobo-2. Anguzwa. So lana ke mhlambe from uDJ endaweni eningi susuwazi uDJ Inhlaxini mhlambe uqale nini mhlambe uthi noma nje hayi sengidJele bangibona abantu sabamazi uNhlaxini mhlambe sobabili na indawo amhlophe yonke mhlambe nasetown mhlambe uthi manje ake ngene ku-music production ke mhlambe ukuthi iqale kanje ngoba i-production sayazi into eningi abantu abaningi yabashandi be-give up nje nami ngomunye oyi-victim yakuthi hayi nangathi ngiyathinta ngabona hayi akudlalwa ngempela la mhlambe uqale nini mhlambe producer mhlambe. Ya hayi ngena kwi-point enzima ayewona le production base hayi lenzima futhi ngasho ngithi qala kwami nje uthanda ukuthi noyazi njengoba ngu-DJ ngazi zokungekho enough ukuthi u-DJ kuphela. Kubalulekile ukuthi ngine music wami ngwenze noma kuthiwa okay ngitholanga ngithola ukuthi ngisikoleni ngiyofundela lokho ngenze yonke lento kodwa ikhona nami indlela engenza ngayo ngisebenzisa uthando yabo ukuthi ngi-achieve lokho engikufunayo. So i-production yami ngasho ukuthi iqale 2017 ngisaqala nje yabo ngisaqala ukuthi okay isikhathi sini business scale into engasinto engenza njalo kodwa nje ngiqala nje ukujwayela ama-software music nokuthi okay kwenzakalani yabo qale nje 2017 khipha nje lezo ingoma lezo 2017 18 19 2020 namanje sisaphusha sikhona ingoma sazophuma ziningi yabo ngiyasebenza namanye ama-artist yabo nje 2018 ubusy u2020 ubusy kakhulu. Okay ngisekuwe mhlambe leli point le-production la khonto engifuna understand because abantu abaningi bahlezi be-confuse mhlambe awuchaza kahle between i-production uthi mhlambe i-beat maker ne-producer into eziwu-2 ehlukene mhlambe uma uthi ihlukene kanje ngoba abantu abaningi no-DJ abaningi sibaziyo abadumile sithi basesiza kuthiwa usibani bani akwazi uproduce hawo kanjani u-DJ sibuza ukuthi unengoma ama-hit song abangazwani akwazi uproduce mhlambe ngihlukanisa kanjani mhlambe leyo zinto mhlambe umbona ngani mhlambe umuntu oyi-beat maker no-producer nalokhu qhambe sethi ngengoma mhlambe sekuthiwa ingoma kasibani bani mhlambe thosa akenzanga akashanga i-beat na-production futhi akabhaliwe but igcinene ingoma yakhe mhlambe i-process eyenza kanjani leyo. Yabo ku-music behind the scenes ningi bethu okwenzakalayo. Sure. Ningi njengoba kusho abantu abaningi aba-understand bakubona nje wenza ingoma abantu u-DJ u-producer lento efika kuqala leyo u-beat maker umuntu owenza i-beat. Sure. Ayi ngayenza i-beat ayishiye dry kanjalo ayithatha ayise ku-producer. Producer umuntu okhanda i-artist umuntu okwazi ukuthola into e-wrong elalela endlini akwazi ukuyilungisa nese studio nonke ungathini umuntu owenza ama-final edits
engomeni nakuthiwa yini mhlawumbe eproduce-wayo ngabe i-movie ngaba kuningi nje kungaproduce mhlawumbe music video kuningi into enge-production baningi oproducer abekho ku-music kuphela. Okay, ake ngibuze mhlawumbe ake sithi mhlawumbe njengoba sihle nje la endlini khona umuntu lapha mhlawumbe ekhoneni sothi akakwazi ukuproduce akwazi ushaya i-beats njalo nani kodwa manje lo nenza izinto lokuthi no lapha nenza iphutha mhlawumbe lo muntu mhlawumbe sengaqualify sembizo producer mhlawumbe lo no ivoice yakho la ama-vocal aqhele kakhulu thana wasondeza sothi nje akathi ilutho lapha but uyadirect nani mhlawumbe lo muntu sengambiza ukuproduce. Cha mhlawumbe singambiza ngoproducer ngoba unayo indlebe yesithathu uproducer kumele abe nendlebe yesithathu because there is one I think one guy who hip hop washona uNipsey I think ushonile 2018 because wathi PD uhleze around ma-producing ngomeni but akaze athinte ama-button so ukuba around yena uma ukhona ne-studio kayenza isingoma ibe right but akathinti lutho so abantu abaningi ama-understand ukuba akasiwuproducer asiluso but kuthiwa nje maye khona ingoma yadirect sebengibuza loyo muntu mhlawumbe lowo muntu bayaqualify ukubiza uproducer mhlawumbe nawo uproducer because ukunikeza nama-ideas because uma uhleli laphana wenza i-beat ziningi mhlawumbe izinto eziconfusayo mhlawumbe kathi uyenza ama-sound ama-mistake ayenzeka nani this why mhlawumbe uproducer edingeka ngaso sonke isikhathi yabona uma uhleli nomuntu okanjalo endlini ukwazi ukuthi no yazini awuyishintshe le ikhale kanje awenze kanje mhlawumbe uzwe i-vocal yacula i-vocalist so uyakutshela ukuthi yazini mhlawumbe imali kusakuma ungafaka kanje wafaka kanje le ngoma le izoba mnandi. Sure, i-question yami la elandelayo mhlawumbe since wena ngiyakwazi ukuthi umuntu onale potential mhlawumbe uthi host ama-event ngoba o-DJ abaningi bavamise ukubhukwa kuphela bayasakwenza ama-event abo ngoba ama-event yashuba ngempela ama-flow wonke amayenzeka aseyokhomba wena mhlawumbe wena la kulento eyenzakala mhlawumbe la ye-lockdown sithi kuthule kuthini mhlawumbe i-affecte kanjani mhlawumbe wena izi-event organizer ngoba phela sike sawukhumbula la maybe around 2016 ama-event amaningi kuyebonakala into abamhlophe eshamo ekhawashi and maningi owenzile nawe edike khona nje sithi sike sabona sekuqala ukukhula lesesikhothi sekukhona iy'ndawo efana nomzini nani ama-event esenza kalula mhlawumbe ngathi mhlawumbe ngithinteke kanjani wena mhlawumbe as umuntu owenza ama-event nothi mhlawumbe phela as u-DJ kuphela mhlawumbe nafithe kanjani mhlawumbe lockdown nje ngoba nje kunje ayifethu isibulele fethu njengokubona nje akwenzeki lutho and ugovernment indaba entertainment uyabona bethu ukuthi iyona nto angayingeni ngempela kuzo zonke izinto ayinakayo bethu affected khona thina abanye bethu mfethu abaphushayo ngalama event yabo izinto zabo kumele iqhubeke ziye phambili ba improve nabo babe namanye ama skills yabo mfethu into ngikholelwa ukuthi uma ungayenzi awukhuli kuyona sure as soon as namhlanje ukuthi ama event ngiyawenza mina ngidevelopa amanye ama skills ukuthi okay mhlawumbe i-event amelandelayo ukuze ihluke kunale kade ikhona kumele ngenzeni ukuthi ufanele ngikwenza ade ngingakwenzanga yabo so isibulele kakhulu lockdown into eningi zimile mfethu entertainment asikwazi ukuqhubeka kunzima nje mfethu ngifuna ukudlala ngawo ushubeke ngempela ngoba phela since nje la esikhothi ama-event I think last time ngizothola kune-event esikhothi it was around December nje i-event yodwa nje so nje even ngasathina ngempela sothiwa senza ama-event esuke sithi siye sojabulisa la inetwork ilahlekile sasoshona ngaphi na but between ama-event la since wena usuke waba mhlawumbe lelo suku ukuthi ukwazi ukuhlala nakwenye indawo njengaseThekwini nakhona ufema event enzeka nakhona futhi ukwazi ukuma-gig mhlawumbe ama-compare i-event management yasesikhothi naseThekwini since ngikwazi ukuthi abantu basesikhothi mhlawumbe wenza i-event u-charge i-price ocheck nawe ngaleyo ndlela ethi mhlawumbe angesangweni bafethu 20 rand but still abantu befike begcwale ngaphandle bengafuni ukungena mhlawumbe kodwa eThekwini kube ne-event mthothi mhlawumbe no-DJ wedwa omkhulu kuthiwa 120 just because i-event iseduze kolwandle nani bengena abantu kube so loud na mhlawumbe uma ubheka ilaphi inkinga between mhlawumbe i-event yasesikhothi neyaseThekwini mhlawumbe into engingaqala ngayo abantu emakhaya abancane abantu emaThekwini emadolobheni amakhulu maningi cause futhi bona abantu basemakhaya basuka la emakhaya umuntu yibo futhi abagcwele laphana yabo so manje la emakhaya kuzo-attend abantu vele obvious abantu bazoba bancane abazo-attenda lapho i-event yakho yenzayo abantu abaningi baseThekwini bese eThekwini kukuhle kunje abakholelwa futhi kakhulu into ezenzeka eThekwini okay lana bese environment yala emakhaya mfethu yabona nje bethu inalokho nje abantu abaningi abakholelwa ngathini abantu hayi ngoba engakholelwa izinto ezikanje abazazi ama-event into abayibukela kude yabo mhlawumbe ukuthi
into ezokwenzeka once nehwani ngoDisemba ngaleso sikhathi-ke kujatshule kube naleyo event-ke leyo akusinto abayijwayele ukuthi yenzeke njalo lesifake mhlawumbe ubone sisha ama-event mhlawumbe siwashaya nokuthi every month and shay event mhlawumbe after 2 months shay event bezenzela lokuthi bekujwayele abantu yabo ukuthi okay lento le abayibukela kude le malokishini nala isangenzeka. Mina ishu yami enkulu ukuthi la bantu baphuma endlini begeze makubo beze bephathe nanemali kodwa leyo ngena abafuna ukukhipha once wabangenisa bafike baspenda ngaphakathi futhi mhlambe ngoba mhlawumbe abakholelwa lento abeze kodwa muthi akholelwa usuke kanjani endlini kuyisebusuku impela ezegeze nanoma because bayafika but bafike bengaphansi yilo so nje lapho ukuthi mhlawumbe yini isho abantu baseThekwini makuthiwa kune event abantu basegezile umuntu afika ku event ufike engene ku event ukuthi uthuthi into uzodlala ngo10 abamlindi because bayazi vele baze lapho so nje but I think mhlawumbe ne-environment lento echaza semakhaya mhlawumbe into ekanjalo mhlawumbe kodwa ke nje since lo sibona ukudevelopa la nasesikhothi nanomusic sawubona phela developer mhlawumbe wena nje ipoint yakho ithini mhlawumbe la ku-Escort as a whole mhlawumbe i-music production akhona noma nje i-movement le wave ezayo Escort moyibheka ku-music yeza noma nje kusafana mhlawumbe nawo sese-high school khona ukubonayo mhlawumbe wena is artist leso sikhothi akuningi abo-Escort ine-talent into nje besizibukela phansi nanokuthini ngabona bethi mawukhula kunalento ingathi into ungayibonela kwabanye abantu mhlawumbe uyibonise eduzane kwakho uzibona ukuthi yenzeka mina I proven Escort bethi ine-talent fethu maningi amajita engihlala nawo nengisipana nawo answempu ngempela abona amangathola mhlawumbe bathola mhlawumbe usizo ngendlela abangathola ngayo noma mhlawumbe kube khona umuntu oyinika isikhathi abalaleli baningi abantu bashaya isipani sabo sure Escort sazoba sibimela umfana so iweba sesikhothi iseza abayilindele ngoba yes I think isike sabona ngoSanel eMo River laphana ithi ukukhula kancane iweba I think iMo River sengenile kumap manje abantu abaningi baseMo River sesabanothisa ngoba sababona ukuthi usekhona oyedwa kwaphumelela I think esikhothi siyamdinga nathi umuntu oyedwa mhlawumbe ozovile ephume ethi ukushaya lokho bezosinothisa because kuyazi makuthiwa KZN umusic omningi qhamuke eDurban and abantu abaningi akuseba seDurban into enesidina kakhulu because abantu basemakhaya abantu basebeshana kushaya eDurban so I think manje umqhubeka nje kukhona abantu abafana nalo production and bekwazi ukubebe khona kuma event noma sebengasekho isikhothi sebekwezinye indawo njengaseThekwini bofunda befike beliphakamisa iflag I think khona la kiwa khona nje so ilapho nje I think into enzayo especially ne-movement umduration nje manje ngeke nisiqhubeka nifocus ngoba abantu abaningi make baqala bakhulu abona ibrand yakhe si-right focus ethangeni la sengifocus akusolo kanti abantu abawuthunda umuntu oyedwa kufana nani so manje khona endaweni engafani but nipush ibrand efanayo I think lokho kuzonsebenzela kakhulu wena so nje bewuyilokho kuspeaker nawe nje sifuna ukuthi siye sithi ukuzwa ngawe unhlanganisweni but before uhambe la ngisafuna nje ukubuza la ukuthi mhlawumbe utholakalapi kuzoxhumana kuma social nane impact la ngoba lesikhothi ngathi sinenkinga enkulu sinama-artist anetha but khona abangekushona ku Facebook abantu barecording ngoma kuphela mhlawumbe wena njengomuntu oseke wababonayo mhlawumbe like o-DJ abaningi abaphusha ama-brand nasendaweni eningi uThekwini mhlawumbe uyibona injani impact la i-social media mhlawumbe ibaluleke kangakanani moyi-artist social media bese ibaluleke kakhulu my-artist yabo leyo iqiniso elingafanele silibalekele yabo angeke wenze lutho bethu kulezi nsuku zanamhlanje mawukho active sure umuntu fethu uyaphusha Instagram YouTube Facebook so kumele wazi ukuthi nawe ukuze igama lakho likhule nento yenza abantu benothise kumele uziphushe la ungazivaleli khoneni ngoba ngempela manje siphila ne-technology manje sure so mina ngiyatholakala ku Facebook or ne-page DJ Nhlaxman ne-account yami Nhlaxman bese ngiyatholakala na Twitter DJ Nhlaxman na Instagram uqhubeka uposta ku Twitter ngifuna nje ukubona ukuthi active kangakanani ayi kusitha ukuthi nje kodwa ngoba sesitholile ngilapho sokuthola khona uthi uba ku Twitter SDJ Nhlaxman na Instagram ayo khona phela hayi khona Instagram likhona ipage lama-RM Facebook likhona Facebook okay so ama-RM
no-DJ Nhlasimeni ku-Twitter. Yeah, what we like lapha Facebook nese Infinity mfethu. Yeah. So uDJ Nhlasimeni ke mhlambe yipi mhlambe isingila asebenze lapha ezwa nje ezophuma sike sayizwe i-Written of Soldiers ikhona mhlambe follow up single eqhamukana uthi mhlambe usebenze laphi mhlambe khona i-EP azoyikhipha owesindusa khipha ama single nje uthi Yeah, ikhona EP ngisebenze lapha ekwayo i-Voices of Africa. Yeah, ezobe nengoma ezu4. okay Yeah. Ingoma bese iphusha kakhulu yona ke EP If You Were Mine. okay so EP izophuma this year. Yeah, EP izophuma this year kodwa ngeke ngi-announce date ukuthi nini because kusana ama-delays lapha nalapha but EP nje seyire. Okay hayi masikhona EP thina bokuqala ke sofuna sizwe uzwe uDJ Nhlasimeni uthi kune-EP ephuma so nizwele nina ke date ebengakashiwo so ispeaker now bafethu besila bafethu so chatha noNhlasimeni so if ukhona ku YouTube sacela bafethu usubscribe with page sikhona ku Twitter @speaker now, Facebook speaker now, na Instagram sesikhona speaker now nje sikhona yonke indawo noma mhlawumbe ufuna ukuzwa ama interviews ungaya ku SoundCloud ubheke uThe Mchunu so ikhona i-link lapho sawafaka amanye ama-interview khona so speaker nawe we are coming live from Escourt bafethu thanks for watching nami ngikhona ku Twitter bafethu @go_goes so we can also follow me on Twitter speaker now we out Away. yes